Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi iBuhleli bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha yasemihlo ibhathelwa umfundisi uMvubu wasenhlalakahle inkosi Mbusisi. Isandulelo sihlabelelo somthandazo wesabatha. Ihlabelelo senkumbuzo izukulwane senkumbuzo ukuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongo uba umsawakhe umsawakhe Bandla lenkosi masikube standards amen. Nkosi. Ngingumntwana omncane kakhulu. Baba ngicela kube nguwe ozongipha amazwi afanele lehamente engaka yabangcwele kuyasinda kakhulu ukupheka leli bhodwe elizodliwa ngabantu abadala. Kwesinye isikhathi uma upheka uthi awufaka ujiwa ebese kubaba kakhulu. Kwesinye isikhathi uma ufakile wayimbijana ungazwakali bese kuba duma ukudla angazwakali. Kodwa umuntu owaziyo isilinganiso sezinto ezidinga ukufakwa kuleli bhodwe
wena kuphela nyazi lwezulu amen Amen. ngiyacela ke abafowethu bangibhekele newash ngingone umsebenzi kaNkuluNkulu ngoba njoba ngime lapha kule ndawo kuncane ona ngake ezulwini ufana nokuthi makuyinkonzo yofakazi athi umnini weinto zonke athi uhlabelela ivesi libe linye bese ubeka amabili amathathu uhlale phansi udedele omunye athi sukuma nje umuntu ahlabela amavesi amathathu noma amane noma azasiqeda ihlabela azenze humming lo muntu usuke sephumile esibolini uma kuthiwa uzobeka amabili amathathu kodwa ushumayile hour lonke wena wedwa babe sakuthola ithuba abanye sokuzophikisana nezwi ngqo ngizocela incwadi bafethu nengifundele kaMateyu umvangeli owesihlanu indima eka 44 Matthew 5 verse 44 Giyeduka ebusweni bakho oyimi eshayo eyokuphila lomhlaba ngicela mahanise le ndawo ngikuyona Nkosi ngicela ngipha mahanisi ukuthi ngabe ngisaqalaza eceleni ngiqalaza abafowethu ngabe ngisayibona nezitha zami ezikhona lapha ngabe ngisababona abangangifuni kodwa Nkosi ngipha mahanisi ake ufunde mfowethu masuyitholile kepha ngithi kini thandani izitha zenu nibabusise abanthukayo nibaphathe kahle
kahle abanizondayo nibanxusele abanihlebayo ngiyabonga okesi zasi zankosi abam ausi zasi zankosi ngizocela ukufunda encwadini yemthetho ngenye imini ngabaneshwa abefundisi benkosi ade sihlangene bacela ukuthi ngifunde lencwadi yomthetho ngase ngiyifunda ngizocela ukuba ngifunde ngizofunda izeluleko zikaShembe emzini waseKuphakameni mhla ka-7 March ngo-1932 le ncwadi engiyifundayo obaba abangcwabayo la ekhaya banayo ibhalwe la ngaphandle ukuthi incwadi yomngcwabo nemishado ngifunda kuverse 45 nangale yamini ngikhuluma eParadise ngafunda lencwadi ngasho ukuthi ngifunda kephi ngizofunda ke bangcwele benkosi ubusisiwe onesihawu ngokuba nayo hawukelwa mhla ehlelwa usizi ngokuba usizi akusona lo muntu munye labantu bonke abaphansi komthunzi welanga noma usakhulekele namhlanje usizini kusasa nawe uzobhajwa njengabanye ade bebhajiwe izolo ubusisiwe ungahamba emkhondweni yababi efisa ukuba bakhululeke ebini babo ngokuba naye uzobhajwa kusasa abuzo lokubuhlungu bebuziwa yilaba izolo namhlanje ubusisiwe bopha amanxeba abalimeleyo ngokuba ukulimala akusikona komuntu oyedwa okwabantu bonke abaphansi komthunzi welanga uma uphilile namhlanje nawe kusasa uzolimala ubafuna bazokubopha ubusisiwe owesula inyembezi kwabadabukileyo ngoba ukudabuka kusikona okomuntu oyedwa phansi komthunzi welanga ngokwabantu bonke uma ungadabukile namhlanje njengabanye kusasa uzodabuka ubafuna bazokusula nawe inyembezi ubusisiwe ungahloli izono zabanye abantu efisa ukuba bakhululeke ubusisiwe lowo ongayibeki indlebe yakhe kwabahlebayo ngokuba ukuhamba ulalela inhlebo zabantu lokhu kuyimpande yaso sonke isono ngokuba ungamthanda kanjani umakhelwane wakho unesazelo sobubi ngayina ungakholwa kanjani umzalwane wakho uma wamukela inhlebo yabamhlebayo na ubusisiwe ungahamba emgaqweni eyicijisela inhliziyo yakhe ukuba ahambe lalela okubi kwabanye abantu yena aze akhubeke enhlizweni yakhe abe isitolo sezono zabantu ezibutha ngendlebe yakhe inhliziyo yakhe ingeke imenameze uJehova ngokuba inhliziyo yakhe isebeveni izono zabanye abantu ahambe ebutha ngendlebe yakhe ayitshale enhlizweni yakhe kube ngazi ukuthi izono zakhe uJehova angeke ahlale endaweni encindeze njalo
obusisiwe ofisayo ukuthethelela kunolahlayo qolobane ephilisa abantu ibuthela enqolobaleni iyothela enqolobaneni kube ngokuphila kwabantwana bomnikazi Musi. Ngisho lokho ukuthi ubuso umuntu oqoqa izoni ekoneni kwazo ayibuyisele endaweni yokulunga ngenhliziyo emnene. Kuhle umuntu agcwale amanxeba enyaweni ehambe eqhuzuka ematsheni, ehlatshwa nasemeveni ehambe efuna abadukileyo, emkhondweni okulunga bedukele bubini. Uyathokoza kakhulu uNkulunkulu ngomuntu onjalo. Udumo lwenyanga yokwelapha alukho kwabaphilayo, lokulaba abagulayo ebasindisileyo ngokwelapha kwabo. Iyabongwa ihlobo zalabo bathi begulelwa. Kunjalo komuntu obuthi izoni ayigone njengoba uyisoni kanye nazo seyisindile ezonweni zazo. Uyakubongwa uNkulunkulu lo muntu azuza umqhele ongaboniyo. Njengenyanga yokwelapha abanini bomuntu bayiholela ngeinhliziyo ezimhlophe ngokuba sindisela isihlobo sabo. Yiba nesihawu nawe ukuze uhawukelwe ngomuso. Unenhlanhla embi lowo ochitha izono zabantu enhlanganweni zeindlela. Umuntu onesono akaphumule ebusuku nasemini uyakhala kuThixo ethi Baba ngisindise. Wena ke uthi uThixo amukele ukukhala kwesoni esidabukileyo, wena ubusiceba na? Yesaba ukuhlola izono zabantu. Hlola zakho izono ukuze usindiswe. Ungahambi uhleba abazalwane nabazalekazi bakho obabonile ngoba ebusuku nasemini basenyembezeni ngezono abazenzileyo phambi kwenkosi. uThixo umnene uyawukela umuntu. Uyathanda ukwazi ukuthi akusibo ababi bodwa bonayo nabalungileyo bayona. Qoqa umlomo wakho ungabi banzi kwabonayo. Ungababazi kakhulu izono zabanye abantu. Uma uzonda ababi uThixo uzokuzonda nawe. Ngoba lapho kuhlala khona uNkulunkulu ilapho kuhlala khona izoni. Bosisiwa nenkolo ebekezelayo. Engachithi inkolo yakhe ngenxa yabantu ababi. Nongabalandeli ababi ngemkhuba. Ngisho lokhu kuba lilizwise kahle lelizwi. Uma omubi eza kuwe ngobubi bakhe noma ngentukuthelo ethile nawe umhlangabeza ngentukuthelo. Awazi ukuthi uPaul wathini encwadini yakhe na Roma 2 verse 8. Uthi lapho abangalaleli beliphika izinkani uThixo uyobanika ulaka nokuthukuthela. Lokho ke isibonakaliso uma uNkulunkulu engasekho kumuntu ubonakala ngolaka nenhlebo aqululwe yize. Job wakhuluma futhi ngabo encwadini yakhe kaJob 24 verse 13. Ungachitha ukukholwa kwakho ngabo. Uma unolaka nawe umhlangabeze omunye ngolaka. Ngubani okuyathiwa kunina nobabili ulungile na? Ngokwenza okunjalo uyamphika uNkulunkulu kanye nabamphikayo. Kuhle ukulalela izeluleko kunokuzidela izeluleko, kanti ngomuso uzoyifuna lezi ziluleko kepha sesikude nenhliziyo yakho. Amen. Ngiyabonga abangcwele abahle enkosini. Ngibonga Nkosi yasezulwini ukuthi ngiyumntwana omncinyane kodwa ungiphelele ithuba lokuba ngibabaze ukuthi amukho omunye uNkulunkulu ngaphandle kohleli phambi kwethu. Amen. Encwadi kaJeremiya 17
Uzongifundela u9 no10 baba. Jeremiah 17 9 and 10. Khuluma wena Nkosi yami fundela baba ubamba isikhathi. Inhliziyo iyakhohlisa kunakho konke. Yonakele kakhulu. Ubani ongayaziyo? Mina Jehova ngihlola inhliziyo. Ngilinda izibilini ukuba ngiphe ilo njengokuhamba kwakhe njengokuphela kwemisebenzi yakhe. Amen. Eminyakeni emidala lapha siguqa khona noma kule ndawo yokufundisa sikuyona. Kwakunomfundisi lapha ebandleni womqalo wendlela umngoma. Labefundisi bomqalo wendlela uNkulunkulu wayebapha amandla amakhulu. Asezulwini wayekhomba isihlahla some. Ngenye imini ngiyakhumbula omunye wabo abafundisi wayithunyiwe inkosi wafika umfula ugcwele. Engasazi okwela ngani awelele ngaphesheya udlindwana umfula kukubi. Wayesefike emetheqhimilili. Wayesebona ugodo olukhulu. Olaqhamuka lolu godo laselifika luma lolu godo. Luntanta lungashona emuva lingashona ezansi. Laseluntanta lugodo luntanta lize liyocishe lophuma ngaphesheya. Wayesecabangisa ukuthi ake ngigibele phezulu lugodo. Wayesegibela lolu godo. Laselimuva lolu godo. Lamuva lolu godo. Lamuva laze lawufika. Lithi malifika uthi ma ethi qibatha esezobambela lapha esebeni nomfula adonsele ngaphandle komfula wathi mejebheka inyoka enkulu. Wayithunywe yizwi. Shembo wathuma inyoka ukuthi imwelise ibe ngaphesheya. Umngoma ngelinye ilanga wayesethathwa lo mfundisi walapha ekhaya. Wangaphesha kwethuna. Uthi umngoma wafika endlini enjengewolo. Uthi wayesengena ngaphakathi kule ndlu uthi wafica inhliziyo. Uthi wafica inhliziyo ziningi inhliziyo. Kukhona inhliziyo ezinkulu, kukhona ezincane, kukhona eziphakathi. Uthi zigcwele le ndlu zirawundi indlu zigcwele indlu lezi inhliziyo. Uthi phakathi kwalezi inhliziyo kwakuneyinhliziyo ezazibomvu kakhulu ziconsa igazi. Sephanyekiwe zonke lezi inhliziyo ngaphakathi kwalendlu. Uthi lezi inhliziyo khona ezimhlophe. Uthi ihlukene ngosize khona ezinkulu khona ezincane khona eziphakathi. Wathi mayesezula phakathi kwalendlu ezibuka zonke lezi inhliziyo. Uthi laselikhuluma izwi lasezulwini lasethi mngoma. Lathi ukhethe yakhe inhliziyo lapha phakathi kwalezi inhliziyo. Ngoba ke ukhethe yakhe inhliziyo phakathi kwalezi inhliziyo eyigcwele lapha endlini. Wayeseyibuka umngoma, wayeseyibuka wazula nazo ngamehlo, wayibuka inhliziyo. Uthi ngase ngibona inhliziyo enhle emhlophe. Uthi ngase ngiyikhomba ngathi nayi eyami inhliziyo. Laselethizwe lasezulwini mngoma, hayi akakabi yiyo inhliziyo yakho lena. Awukhethe mngoma ukuthi iphi inhliziyo yakho.
kambe mina ngizokhetha njani? Kanti wena uzokhetha njani? Waphindwa wazulisa amehlo waqalaza wafuna ukuthi waseyibona enye inhliziyo enhle ngaphezulu kwale emhlophe ade ayibukile emhlophe kakhulu wayesekhetha wathi nayi eyami inhliziyo eyimanelisa ukuthi inhliziyo yakhe ifana naleni la selithiza umngoma akuyona inhliziyo yakho la yabona yakhe inhliziyo ileya wayesekhonje inhliziyo eyibovu icotha igazi Kunuma wena Nkosi izikhonzo ezinhle zenkosi ethe ngiyasaba ukuma phambi kwale ndawo kodwa ngimbonile uShembe ukuthi uNkulunkulu ayibonga Nkosi amen sike sathunywa inkosi onyazi lwezulu simenyiwe eParliamente lokaZulu Natal kuNdlovu kune interfaith symposium uma sesifikile seyiqalile isymposium kasekuthiwa kuzothandaza amahlelo ngokuhlukahlukana ngokwenkolo base beyibiza inkonzo ngeinkonzo ezazikhona ngase ke libheka uhlelo lithi kuzothandaza amaKristu amaHindu amaBaha'i amaMuslim kwase kuthiwa lapha ekugcineni indigenous kabhala ngesilungu ke ngase ngiyabuza ukuthi eyami inkolo ngiyibone lapha amaNazaretha ngwaboni lapha bathi cha amaNazaretha angena ngaphansi kweAfrican indigenous awusho ukuthi si krushwe ndawonye nezangoma si krushwe ndawonye nenyanga ngathi cha eyami inkolo ayikho lapha thina samaNazaretha angcwele asebuhleni ayibonga Nkosi amen uma abantu bezofakwa ngeinkolo basibethi uma siqhubeka uma seqedwe ukuthandaza ngifuna ungena lapho komndaba yindlu kodwa la ngifuna ukuyijahe khona ukuthi wathi ma sekuse debateini sekudebate wakhulunywa base bethi inkolo yethu yamaNazaretha ingena ngaphansi yini kwenkolo yamaKristu kukhona ukudideka nalesontweni nabantu abafikayo ngase ngithi cha inkolo yethu akuyona amaKristu asiwona amaKristu samaNazaretha amen khona phela la fanele sime khona siqonde futhi sibazi ukuNazaretha ukuthi buyini asiwona amaKristu base bengibuza ukuthi ngisho ngani ukuthi asiwona amaKristu
ngithi into yokuqala nje engizoyibalula thina njengamaNazaretha sikhonza ngosuku lwesikhombisa okwaphumula ngalo uNkulunkulu emva kokudala izulu nomhlaba. AmaKristu akhonza ngesonto, akhonza isana. Isithixo sibiza ukuthi isana. Yiko besonto ngeSunday. Thina sikhonza ngeSabatha. uPawulo oqala lona. Ngathi uPawulo wesibili esidathi sihlukane namaKristu. Akanalo icala mayisonto ngesonto ngoba inkolo yabo. Khona isilwane singasidli. Ibacon asidli thina. Akanacala amaKristu mayidla ibacon akanacala futhi noma ngayidla kangakanani ayikho inkinga. Kodwa khona icala kithi masidlile ngoba sihlangana nabangcwele. Nakho inkolo yethu ihlukene ihlangene. Bethi nawo befundisi mama bakhona la no bishop bakhona la bagundile amakhanda afana nobuso. Kodwa lenkolo yami yobuNazaretha ithi umNazaretha akagundi ayibengosi. Amen. Sihlukaneka sikwazi ukuba amaKristu. SamaNazaretha nje phela. Bathi enkolweni yesintu angeni nenkolo yesintu wathi cha xhumani. Ahlangana futhi nasenkolweni yesintu. Laba basakhonza nomkhubulwane indaba endala. Basathi bakhuphuka entabeni babiza nomkhubulwane ngathi uShembe safika uzokhululizwa ibonga Nkosi. Amen. Wayesethi omunye cha nihlobene kanjani namaRasta? Hayi bangcola bahle enkosini siyashumayela noma silapha ya. Sibabaza unyaza ibonga Nkosi. Amen. Kwafika la sithandaza khona. Waqala umKristu wathandaza. Wathatha isikhathi. Wathandaza wangaqeda. Noko ke ibanga elihamba lide. Uyabona uma usuka eSouth Africa usawubiza uNkulunkulu kaIsrael. Enkulu inkinga le. Kufanele bathandaze isikhathi eside. Kwase kusukuma eMoslem emva kwayo wayesethandaza. Uyabona ke saye Iran. Elidibanga futhi. Kwami sekuseni bangcwele. Sivula iParliament ngiyathokoza ngoba ukhona. Omunye waseParliament wayekhona ngalo mini. Wayekhona lapha endlini. Base bengicela ukuthi angisukumeke. Ezomela ibandla leli lamaNazaretha angcwele. Asebuhleni onyazi. Uma sengifikile ngase ngithi cha ngizothandaza umthandazo obhalwe uShembe ngo1919. Ngathi uNkulunkulu lamandla onke yisabo bonke abamkhonzayo. Bose sovuka namhlanje sigcine ngomsakhe ngathi amen. Ngathi hawu sewuqedile. Yeah. Ngoba sibiza uNkulunkulu waseAfrika ibonga Nkosi. Hlobo zami ezinhle enkosini indaba esikuyo kakhulu isenhlizweni yomuntu. Yes. Eyikhona inhliziyo. Ngoba ngicela uNkulunkulu ngithi inkosi ngiyacela ukuthi ungephamanisi ngoba kuzovuka inhliziyo. Inokulahlwa kule nkonzo. Kanti mhlambe nawe unokulahlwa kule nkonzo ngoba kuzovuka inhliziyo uthi awu kanti inkonzo iphethwe yilo. Kuvuka inhliziyo. Athi uNkulunkulu asikhumbule mangcwele.
makhumbule inhliziyo zethu. Ngingalalela ngelanga beshumela abadala bekhuluma ngabantu ababili. Kwakunensizwa kunentombi. Base beshelana laba bantu. Kwafika isikhathi la bezwana khona. Kodwa laba bantu engasebenzi lesasebenzi lentombi bephila nje leyo mpilo yabo yokuphilisana. Kuhamba isikhathi lo wesifazane wase uthola umsebenzi. Wajabula nalo wesilisa. Usuthola umsebenzi iqala kunami. Okusho ukuthi wena usuzolekelela kule nkinga yethu. Kwakuhle ngebibikho inkinga phela uzolekelela ngoba bayazwana babambisene. Kuhamba isikhathi ekuzwaneni kwabo usiyamtshela lo owesifazane uthi cha sibanibani lapha la ngisebenza khona ngoba lo wesilisa usecela ukumvakashela ufuna ukumvakashela lapha la esebenza khona. Sethi ke lo wesifazane lapha la ngisebenza khona angenwa. Angenwa avumelekile umuntu wesilisa angene. Phoso bona la kanjani? Athi iziba lo wesilisa le ndaba ingahlangani kahle ukuthi angenwa ngobani. Yesiyavuka inhliziyo wasecabanga ukuthi shothi uthi angeni nje khona ongenayo. Yagcina inhliziyo isikhanda nje unoPopi. Yakhanda maso ukuthi yini ethi angangeni. Njengoba athi angangeni nje shothi khona indoda engenayo. Yayisicabanga lensizwa icabanga maso ukuthi kambe ngizokwenza njani. Yayisihamba ngelanga esiyalale kule ntombi isebenza khona. Yafika around umuzi la isebenza khona. Yabheka la isebenza khona le ntombi. Yafuna ukuthi kuze khona izongena kanjani. Yaqalaza yangayibona intombi. Yaphindela emuva. Yaphinde yambona lo muntu wesifazane. Uthe kambe lapha nangenwa. Wathi impela angenwa nhlobo. Kwayiphatha kabi le ndoda. Yaphinde indoda yaphindela khona yawubheka. Funa intuba ukungena. Yathi mayibheka athi ngoba ikhishi la kulo muzi lakhelene nothango. Thango liseduze. Uyabona mase nginyathela othangweni ngikhuphe la phezulu. Ngikhwele phezulu kweroof. Nangu shemula. Kungcono ungene ubona ngithi shwi bese ngibhumela phansi endlini. Inhliziyo bancela. Naku la ngizongena khona. Yayisigibela lensizwa. Yagibela phezulu yathi qwa phezulu awuthawu sengifikile. Namhlanje ngizombona. Ngizombona namhlanje. Yayisingena kushemula. Yathi bayingena kushemula athi shwi yashona phansi.
kodwa inkinga kuhleka ngathi ngicithe phansi ngoba ushemela lapha ifika ubhende ujike kunebhende ejikayo phansi ebese uphumela phansi mayishibilike ngena kushamula ithi shwi yayifika igaxeka ayisakwazi ukuqhubeka ayisakwazi ukukhuphuka ngoba ingene yeyithayitha yayisinciphisa yangena yasishibilika yayisifithi khaxa kushemula engabusanyakaza inhliziyo naye seyigaxile seyithe ngci ebhendini lokujika kweshemula akusanyakazeki akwazi ukukhuphukeka akwazi ukwehleka akwazi ukumemezeka akwazi ukwenza lutho uphakathi esigudwini uthi umlungu ekseni etshela intombazane akubasa amanzi ungibasela amanzi ungilethela vunto bena clean lokujwayelekile isebenzisa leka leyazo ibheka base beqala bebase yabasa umlilo yabasa intombazane intuthu ufanele iphume phela ngoshemula intuthu ayisaphumi kushemula intuthu ibele endlini yagcwala intuthu endlini kwenze njani namhlanje na intuthu anamangazi basi kwenze njani intuthu ngibona ibuya igcwala endlini athi umlungu ngiyakhumbula it was too windy izolo bekunomoya omkhulu kunokwenzeka ukuthi utshani namaphepha na yonke into indizila uvala ushemula ngena kushemula akugijime uyongithathela into yami yokudlokoza lapha kushemula wayesegijima lo ntombazane walanda lento lensimbi yokudlokoza ekudlokozwa ngayo enqendathe ebheke phezulu eyingovolo wasefika umlungu wayibamba insimbi waseyifaka wathi awucha khona into impela esitakile evala ushemula inhliziyo iya yangedusa insizwa umlungu ngezandla zombili ayisihlokoza laphuma igazi lathi dli igazi wathi awu ngiyitholile lento engene phakathi injani intuthu esontweni wena sakhoshwa intuthu kangaka yasichopha kangaka intuthu esontweni sizokwenza njani ukukhipha le ntuthu kushemula
Uthi wazima izinto wena uthi ayiqhubeka izinto. Uthi ayiqhubeka izinto wena uthi azime. Hayi bangcwele benkosi seJuly. Asilunge shamba usizo hlukane nezono. Ngoba into ephoxa yonke lento izono. Injani yakhe inhliziyo? Kanti yami injani inhliziyo? Bantwana abahle basezulwini, Nkosi enkulu yasezulwini. Shemba ingcwele ngingadli isikhathi sasezulwini nomsebenzi wasezulwini. Kodwa ngathi umkhokhelo engcwele masikhokhela sonke amadlana akuhlaza isindi imphefumulo yethu. Inkosi ubusa amazwi azwileyo. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi ezembusiswe. Sizobhala inkonzo yesabatha semini ngesihlabelelo samakhulu 212 212. Sicela umvangeli uhlabisa wasemlaza sona isihlabelelo inkosi imbusise. Nkosi busupha mabangcwele. Sabatha ngozelele ngalyamseka osemakade sivukile wakubakhonzi
sonke uNkulunkulu wamakhosi nesizwe sonke umthetheli wezulu Shembo Ngcwele baba sidaba phambi kwakho zoze indlala singabuni siyona insuku zonke isicela baba usigeze izipha engcwele yasezulwini usithethele yonke amacala esinawo bese usifundisa ukukholwa noma sizo isicela baba ungasuki kithi hlala nathi ngikhathi zonke usenze singalingwa into zomhlaba eziphilayo iba ngumele uswethu ukudla besiphuma endleleni yakho isikhathi usibuyisele bese usipha amandla ukubhekana nayo yonke inhlobo yamadimoni usichithele nezitha zomNazaretha ubukhulise ugcwala umhlaba manje naphakathi amen Engcwele khakhabe emazulwini nabele kwezimunga zanabele kuyitshakadela kwenkonyana ulukezi lubisi likanina bethi indaba esizwe ngedoshaba likandaba ezitha badlala ngegejazule bethi banyonyisa imambi ichobo zamaqandayo iphusha zalalisa indaba emaphepheni oxamba busekweneni bebengazuthi zilabuthongo lifele ebumnyameni obheva amathebelo kasifuba osibhinca amakhasane ababhengeza ukubhina engoma abayifumene ephepha abebethende sabesendelele emaphepheni bethi ingqophamlando onoveli olobi inoveli asezulwini abasemhlabeni bahlulekana kuyifunda ikhakhasi lamoya nomoya salusabona ngenyongo sinkuze singadlinselwa zamuntu ukhozi oluhle lukamayikisa kanti ziyewamzazela kasokhalizela ophatha isihlangu sikabhombela omlilo koqala kwendlela ophatha isihlangu selanga oyimbuthume xakabothi ophatha isihlangu senyangezulu shongezulu lahloma ophatha isihlangu sothingo ozongilozela umhlaba ngengcwele yozolikhanya amatabetulu kwabafakazi abasemzinyathi bethi uNkulunkulu usebuhleni ngoba ebuhleni kwandizilandela imhlophe kwathi esiqalekisweni kwakwandizothe abantu besaqupha incegela uzulu elikhiye ngamafuba kelakhiye ngamoya ebezothatha le mjondo lamatende ahlaza ngasemtebheni bantu basemtebheni enigezekisisila esomswana wembabala okwadlula unyasi libethuthukweni lobuye sethwele uphaphele gwalagwala ngoba kalifaka ngebheke kwabheka bezayo ofika babhabhadisa abalele othini lomhlaba ngangilosi sezulu amashesha ngena abasemhlabeni abafunyanisanga babangena ekhosombeni endaba kaMr Mankamthethwa ephenduka insema isimi ngokhande endaba Mr Busazwane ephenduka insema isimi ngokhande endaba omeliswe labantu ubuthelesi ephenduka insema isimi ngokhande mela amaphekula wazufike kwamgaduli kwambila mhlophe qothuza ufe inkosi egadle ngantabi homisi babesolohle seyisola kwathi phasikhonda bomhlangano kwakwasala qhathinga unkhununu kwathi phasikhonda bihomisi kwakwasala inyoni kaphumuli encancambela egadle ngomdana nangolokothela obongathela ukugiya okhiwa phindelela nakwantu abankulu okhiye ngamakhosi abemnikela usesandleni anikele ngehashu Christ wasezulwini okugiya inkosi kwangcobe emaqathini ekhelibona unyazo oluvela ezulwini kwagiya inkosi kwandevemlande ekhelibona unyazo oluvela ezulwini kwagiya inkosi kwabhala emampondweni ekhelibona unyazo oluvela ezulwini kwagiya inkosi kwabhala eFlagstaff emampondweni ekhelibona unyazo oluvela ezulwini kwagiya inkosi kwazwana emangweni ekhelibona unyazo oluvela ezulwini kwagiya inkosi kancane emkhomazi ekhelibona unyazo oluvela ezulwini nasemaqhulwini namthubusweni ekhasitshathi isihlangu evuka bugagu bumjabu bethushembe nguyovela emazulwini sicepha umatholo woqhanyanga abavume bephindelela inkosi uSimakade bethi menzi akenzelwa senzela washintsha isivivane emancinci amanamgeqo iphusha zasemhlabeni zafike zantingasha zingasasibona isivivane esasezulwini ofike nempongo emhlophe ekhuleka kubhombelana elanga nothingo lenyanga yezulu wakhipha inyongo nomswane obutshala ubungcwele likabhombela obutshala ubungcwele belanga obutshala ubungcwele benyanga yezulu obutshala ubungcwele bothingo ngafunda likhulu ukuthi umuzi mamusha uyabikwa wasiloba amagama egameni wadlula waqaza esibukweni inhliziyo zabahwebi sayisho amalemika salikakhulu igama eliphakade ogalaza abasale bothi muthume xakabothi
izilothi iy'tshuli zaphenduka iy'tshodo ukudla kwaphenduka iy'cilothi shwele ndebe yasenxiweni uswele umlomo ubabona umlomo ubuzolibisa unyazi uthi ngigeze sisila saba sesiqala ekuseni ongigeze sisila samambuka sethembe ezinhle taba zasozwathini sathokoza ngonyazi bantu abavusonga ukikiliza kweqhude bavusa udumo lonyazi qolo yonyazi ebavuse ngecilongo obengasisha umshaya sigubhu esigubhu obengasisha umshaya sigubhu esigubhu obengasisha umshaya sigubhu esigubhu osishaye sananela ngenhlokomo obengiwasemantungweni kwakhumalo oshane sananele ezulwini esivunywe unyazi olufukela thatha inhlabakhefu kwasiqendleleni nentaba zakwaNgcobo kwamandleleni wanyuka ngeyikhwepha taba zasezwathini zemukela igama elihle lonyalo sezulwini waqamba athi kusekhenana wathi sembula nkungu ebemlala mvubu bantu basezulwini mboneni uShembe usefikile bantu basemaqadini mboneni uShembe usefikile Nkosi Mbusisi